Alikho elishona lingenazo ezalwa yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ibuyele ezikhindini inkosi ngecala lokubulala. Sitholakala isidumbu sengane eyaduka ithunyiwe kanti MK Party izihlela kabusha. Izindaba ze 1KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ibuyele ezitokisini inkosi yesizwe samanqamalala inkosi uSimphiwe Zuma obekwe elinye icala lokubulala njengoba ke engumsola wesine ecaleni lokuhlaselwa kubulawe ikhansela leDemocratic Alliance unhlala yenza Ndlovu uZuma ubengaphandle ngebheyili ecaleni lokuhlaselwa kubulawe undunankulu wesizwe samanqamalala eMpendle. Umndeni wekhansela leqembu leDA elahlaselwa labulawa ngentulwane yezinhlamvu emzini wale Howick unhlala yenza Ndlovu uthi kuyathusa ukubona izihlobo ziphume kangaka ukuzokweseka inkosi yesizwe samanqamalala. Laba bathi uNdlovu nenkosi uSimphiwe Zuma bawumndeni ozalanayo bathi malume kuyena. Inkosi uZuma ivela okwesibili kuleli cala njengomsolwa wesine ekubulaweni kwaNdlovu. Kuzokhumuleka ukuthi uZuma ungaphandle ngebheyili ecaleni lokuhlaselwa kubulawe indunankulu yesizwe samanqamalala. Umndeni waNdlovu uthi kuyathusa lokho. Kusithusile kakhulu kangangokuba ngoba ezofihlwa wayekade ingxenye yabantu ababefona nje besho ukuthi angcwatshwa kanjani since angcwatshwa kamfo wabo ngezimo kezomndeni ezithize but kwasimangaza nje manje mase kuzovela ukuthi uyena futhi obeyingxenye yabantu abambulala. So kuyasithusa nje kakhulu somndeni and si shocked nje kakhulu ngoba ngempela umalume umuntu wasemndenini ophawulayo nanoma ngathiwa yini ebekade yenzeka ekhaya. So kusithuse kakhulu nje lokho. Kuleli cala sebeyisithupha abasolwa kepha owesithathu okuyinduna uZwelithini Buthelezi usejike waba ngufakazi ombuso icala abebhekene nalo lahoxiswa. Obviously, if Induna Buthelezi has now turned state witness and he has the evidence, it should expedite this case. There should be no further delay because you have now a state witness that has all the evidence. And quite clearly, what also needs to happen, state security that are here need to ensure that Induna Buthelezi has the necessary protection, because there are far too many unanswered questions, and the syndicate behind what has transpired here is bigger than what we see at the moment. Namuhla bekulindeleke ukuba umsolwa uZuma afake isicelo sakhe sebheyili kepha kubange kusaqhubeka kanjalo. Umsolwa wesithupha yena uthi akayidingi ibheyili. uRogers uthi kade basho ukuthi amaphoyisa awasebenzisane nabo ngoba kunophenyo abazenzela bona oluzimele. There's more arrests that need to be made. We have in the past indicated to SAPS that we have our forensic team and we have information. SAPS have ignored us, and there are some well-connected businessmen and women in the community who are also part of what has transpired. uRogers uthi uNdlovu wafa elisana nenkosi uZuma eswela ngokudayisa umhlaba ngokungemthetho. We now know that a lot of this was founded around the sale of illegal state property. The allegations that Inkosi Zuma was selling state property. And when our councillor confronted him on that matter, then things got out of hand. Kanti udaba lokudayiswa komhlaba liphinde livele ecaleni lokubulawa kwendunankulu yaseMpendle. Leli cala lihlehlile ukuze uZuma ezofaka isicelo sakhe sebheyili. Ezindabeni za 1KZN TV ku-Ayanda Dubing seHowick. Umndeni wakamthiyane eMbabe kwesakamthethwa uthi kubashiya nemibuzo engenazo impendulo okwenzeke bethola isidumbu sikandodakazwa behlathini eliseduze nasekhaya nokuyilapho abacinge bahluleka ngokulekelelwa ke ngamaphoyisa kanye nezinje ezihogelayo. Lokho kuza ngemumva kokutholakala kakhetho kuhle Ncube obese kudlule isikhathi esiyizinsuku eziyisikhombisa engatholakali. Umufi ukhetho kuhle Ncube utholakaleke nomakhalekhukhwini eceleni kwakhe ehlathini eliseduzane nekhala kubo kanti isidumbu sakhe bese sikala ukonakala. Ukusiphatha kabi kakhulu ukuthi sicingile lapho esimthole khona umntwana becingwa nje everyday kuvuka kucingwa kodwa sesimthola futhi manje useseduze nje sithola ifoni uphaqa wakhe emgwaqeni uye esesimene esibhlungu kakhulu umntwana. Asazi noma ubekiwe noma kwenzekeni ayasazi kodwa nje siwumndeni wasomthiyane sesibhlungweni kakhulu. Ngoba lento sijwayelekile ukulahleka kwabantwana.
Kodwa sikubongayo-ke sibonga uThixo wethu esimkhonza unyaka sizolifihla ithambo lethu ngoba abaningi abayingcwabi iy'ngane ey'hamba kanjena. Thina sibonga umusa nje ukuthi uThixo senzele umusa ukuthi masicela ukuthi sithole ithambo lakhe sizolibona sizosingcwaba lokho nje siyabonga kakhulu. Lo mndeni wakwaMthiyane uthi uhlala ovalweni ngezokuphepha kule ndawo yaseMbabe. Siyacela ukuthi umphakathi namakhansela ney'nduna ke kube nenye indlela kuzokwenzeka ngayo ngoba asho ukuthi kahle kahle lento vele isikhona isifikile nje sithi umoya omubi usukhona. Lokho sesikushiyela sho ukuthi ey'nduneni emakhanseleni uyimeya ukubonakala ukuthi ngempela yiphi into ezosiza makumi kanjena. Nangendlela masibuke into eyenzekele engakhona uyabona ukuthi lo muntu kahle kahle wenze lento ubelwa. Uyabona ukuthi khona singakwazi. Yebo asazi sididekile nje mfowethu kubi. Uhlalo wafundisa emfolozi ugxeke izigameko zokubulawa kwabesifazane osekuyintsakavelo umculo wesidwaba kule ndawo. Siyazigxeka kakhulu izimo enjengalezi ngenyanga yabesifazane ukuthi kube nobuhlungu omngaka obehlayo futhi siyakhuthaza abazalwane ukuthi sihlangane sikhuleke amabandla onke ahlangane sikhuleke silwe nalesihlava esesinsakavukela kule wadi. Ikhansela lewadi uTimothy Biyela uthi unethemba lokuthi ingalo yomthetho izodlala indima yawo kuboshwe kumenzi wobubi. But siyakholwa ukuthi ke umsebenzi wamaphoyisa uzotholakala ukuthi ubani lo muntu owenza ukudala lokho. Sikhathazekile ke what 8 le engane nje ingane mangaphosisi ingane yes11 isigigaba. No sika 12 awusengikhumbula esinye sika 12 lesigigaba. Makubalela zonke igodi zakhona yabona nje kulonyaka kusho ukuthi zingaka ingane ezilahlekile kulonyaka uma ngaphosisi bawu3 abatwana abalahlekile ngoba ukhona lo myesandi kumthola inyanga phelile olapho ngasezonzo omunye yakhumbula ukuthi ngoMarch khona walimala lapho lesigodi sasedanyini sekuba uye lo mntwana liyawathi nje ineshwa ukuthi unyaka nonyaka so nje uyakhumbula ukuthi ngo2024 yakhumbula sathola omunye umshana wami na iqunguzile entabeni kwaphinde kwaba lo owabulawa umantandana wakhe waseyihenga nabo unyaka nonyaka kuba negigaba zakulesa sicema ngoba ngisho ukuthi akwa12 lo bazi bonke abatwana bakhona sebakhona njengoba ngikhansela lesiceme. Kulomndeni akukho umuntu osebenzayo kulindlela ukuthola izindleko zomngcwabo kepha uMasipala Mfolozi uthembise ukuba uzongenelela ukuze kulomndeni ufihle undodakazi wabo ngesizotha. Ezindabeni ze1KSN TV kuba inkosi Mthembu kwesakamthethwa eMbabe. Iqembu lezombusazwe MK Party libambe isithangamisa bezindaba eGoli ukuzokhuluma ngeziphumo zomhlangano wesigungu esiphezulu. Leli qembu libambe lo mhlangano sekuphele isikhathi esingaphezulu kwenyanga lingasivalile isikhala sikanobhala owasula esikhundleni sakhe. Leli qembu namuhla limemezele ukuxoxa uFloyd Shivambu okwaba ngunobhala lathi belizibona zonke izinkulumo ezilumelayo abezisho ngaleli qembu lokho okusho ukuthi ubephula imigomo yeqembu. The leadership of Umkhonto weSizwe had considered these utterances and actions and arrived at a conclusion that the former Secretary General had not only publicly defined himself or themselves outside the ranks and ideological line of the MK Party, but also seriously violated the trust placed on them as a member of the party. In this regard, a decision has been taken to summarily terminate the membership of the former Secretary General, and a formal letter of expulsion was transmitted to him on the 15th of July 2025. Namuhla MK Party beyibekele umnqamla juqu uMengameli Cyril Ramaphosa usuku lokuthi aphendule incwadi enamaphuzu okanye imibuzo eyi15 kanti omunye wawo ububuza mayelana nokuqoka kwaloyo obambile esikhundleni sikaNgqongqoshe amaphoyisa njengoba uSenzo Mchunesa sekhefini. We have issued a formal letter to Mr. Cyril Ramaphosa demanding answers on why taxpayers fund two police ministers and an illegal commission of inquiry. He is required to respond to 15 critical questions by Friday, the 8th of August 2025, or face further legal and
public action. uNhleko ubese ememezela nobhalo omusha weqembu kanye nosekela wakhe. The Secretary General is one particular position that is vacant, and it's now going to be filled by Dr. Bongani Mngwango. Now, Dr. Bongani Mngwango has a 35-year executive experience. He's a former chief executive officer at Sanlam Healthcare, a former chief executive officer at Netcare 911. He was also chair of, maybe still is, I don't know, of the Kwabe Traditional Council. Ngotebogo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Ukhale ngokusabela impilo yakhe omunye wabasolwa ecaleni lokubulawa kukaNokulunga Mashabane obesebenza kumasipala wakwaDukuza. Umsolwa wesibili utshela inkantolo yemantla kwaDukuza ukuthi ke angeke akwazi ukuboshelwa ejele laseWestville njengoba esezwile ukuthi ke khona abamlinde ngabovu khona. Ungabonwa nangokhalo kwabameli babasolwa kuphoqe ukuba kuhlehliswe ukulalelwa kwesicelo sabo sebhekilini. Bebuza ngokungabibikho kwabameli. Umsolwa oqala ongumyeni kaMufi ukhala ngokucindezelwa abaseshi ethi ke bala ukhasha bavimba ukuba abone nokwenza ke wangasithola isikhathi sokuxoxa nommeli wakhe. Umndeni kaMufi uchaze lokhu njengemizamo yokubambezela icala. Esikubona ukuthi they are just trying to buy time. Akho lutho lokho akho mmeli abanqatshela ukubabona akho family namhlanje nje ushintshile muhle akasafani na last week so ukuthatha phi konke lokho uma ukuthi ifamily yanqatshelwa nama lawyers yakhanqatshela kahle kahle akekho ummeli onganqatshela ungene ecourt ngabe lelo cala selidlulele phambili abameli balifakela phambili so badlala ngathi lapha akahamba eWestville ayoficana nezinsizwa lapha mhlabe bulala udadewethu udadewethu babe ngayisabeli impilo yabo so ungathatha isinqumo esingaka sokubulala umuntu uma weyingane umuntu wesifazane ebese ujika uthi wena usabela impilo yakho akahambe omelana nezinsizwa ukuthi bayazi lapho ukhona izinsizwa lapha eWestville so abahambe akhoma threat akhona bengishilo nje ukuthi they are just trying to buy time thina sikufisayo ukuthi icala liqale as soon as possible so that justice soyibona yenzeka ngokusheshsha. Umufi obeyimanager kamasipala wakwaDukuza wathola edutshuliwe ngasekupheleni kukaJune. Umndeni uthi ke isimo sinzima kanti nabo basabela impilo yabo njengoba ke bekholelwa ukuthi kungenzeka kukhona abangakaboshwa. Sene trauma kahle kahle more especially ingane because ayika understand fully ukuthi kwenzakalani but yeah sisena leyo trauma njengoba sikakazi kahle kahle ukuthi uma ngoba ukuthi khona basasele ngaphandle abazoqhubeka yini baqeda ubufakazi obukhona noma kanjani simazi ukuthi khona iva nobani la khona umsolwa ngenzeka ukuthi ukuhlili la khona mhlawumbe uqhumana nabanye athi hayi ake siqede labo ubufakazi ngoba mhlawumbe uyabona ukuthi obunye ubufakazi ngaqhamuka nala so nje kusena leyo nto nathi asifeel safe because sikwazi ukuthi abakaboshwa bonke. So asazi ukuthi laba bangaphandle baplanani naye uma ngabe bayabonana noma kubonana kanjani. Ngaphakathi nangaphandle enkantolo begcwele phama abebezokweseka umndeni. Abasolwa bebebukeka bekhululekile uma bebuzwa baqaleke bahlebelane ngaphambi kokuphendula. Babhekene namacala amathathu okukhanda ke itulo lokubulala, ukubulala okuhleliwe kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Yize imbangela ukubulala engakaziwa umndeni uthi ke usola umhobholo wemali. Asazi but we suspect ukuthi ngenza kube igreed. Mhlawumbe ubonile ukuthi hayi usengaceba manje usekwenzile okufanele akwenze usegedarishile imali ethize udadewethu usebonile ukuthi hayi khona izinto engathi emebulala udadewethu ayithola because there is no other reason esicabanga ukuthi ngabe ngakwenza ngalokho kodwa sicabanga nje ukuthi iyodwa imali kuphela esicabangayo. Icala hlehlele umhla ka-19 kwephezulu ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Ibuyele ezikhindini inkosi ngecala lokubulala. Sitholakala isidumbu sengane eyaduka ithunyiwe kanti MK Party izihlela kabusha.
Bafuna ukilwa nangomkhuleko impi yokudlwengulwa, ukubulawa nokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane okuyisihlava esidla lubi ogwini oluseningizimu nesifundazwe. Lokhu ke kuvezwe umfundisi uNomfundo Mbili ekhuluma ngaphandle kwenkantolo yamatshe asezingolweni ngenkathi eyothamela icala lomfundi kaMatokoletsheni osolwa ke ukuthi wadlwengulwa umalume wakhe endaweni yasezingolweni. Sekugxekwe omama basendaweni yasezingolweni ngokweseka umalume womntwana osolwa ngokudlwengula umshana wakhe. Inhlangano iWomen of Mthwalume ithi kuyabakhathaza kakhulu njengoba lokhu kwenzeka ngenyanga yabantu besifazane. Ngithola ukuphoxeka okukhulu la ezingolweni uma ngabe ngithola ukuthi kunabantu besifazane abakwazi ukuthi banxenxe umunye umuntu wesifazane ukuthi bazoseka umuntu wesilisa. Ngiyaye ngiluleke ukuthi uma ngabe kune case ekanjena umuntu wesifazane isemndenini wakho noma ikumuntu ohlobene naye, kuhle ukuthi uvele uhlehle uthule kunokuthi uzoseka. Ngiphoxekile endaweni yasezingolweni. Ngiyafisa ukuthi ezingolweni ke kuqhamuke amakhosikazi angempela ngoba namhlanje ngibona ngathi amakhosikazi awekho ezingolweni. Ngiphoxekile kakhulu. Owalisukumela udaba lokudlwengulwa kwalomfundi waMatokoletsheni uthi ngokumbiko abanawo ayiqali ukunyukubezwa lengane. Sithola icase kusukela last day ukuthi kuna izinsolo bekusane izinsolo zokuthi engathi khona unyukubezeka kade nakho. Kodwa indaba beyikhuluma engathi uyikhuluma kube ngathi indaba yomngane engayikhulumi nje ngendaba yakhe. Noma ngabe uthi uyayilandelela ube ingane evele shut down singazi ke noma uyasabiseka noma kwenzakalani. Ngokwempilo akaphilile kune medication ayidlayo kula sibone khona sesilandelele ukuthi often ulenda esibhedlela until this year again la iphinde iwawa uma ewa waphinda esibhedlela until ngo July 29 la isithole khona ukuthi uadmitiwe umzali has been arrested because ingane ivumile ukuthi uyena ubaba oyerape. Umfundisi uMbili usechaze ukuthi mukhulu umonakalo owenzeka empilweni yomuntu odlwenguliwe. Enye into abantu besilisa bazi ukuthi irape ihlala nomuntu impilo yakhe yonke. We working with ama survivors rape abantu abarishwa beno 5 years bano 33 abakapholi ngoba lento iba istigma impilo yakho yonke. Bahlukumeza izingane badicelela impilo yabantu besifazane phansi bayayimisa ngoba iyami impilo yakho. Lo 17-year-old osazi ukuthi kufanele alalwe umuntu omdala iyophinda impilo ibe njani kuyo, uyophinda ajabule kanjani. Uzoba nawo yini umndeni asazi, uyohalela yini ukushada ngelinye ilanga asazi, uyohalela yini kuba nazo izingane uma yena ebeyingane wahlukumezeka kangaka asazi. Kanti uyise womntwana uthi ngaphandle kokuthola ubulungiswa uthandazela ukuthi lesigameko singamphazamisi umntwana ezifundweni zakhe zesikole. Ngakhathaza kakhulu mina ngoba bengingalindele ukuthi ngenze into efana leyo. Umntwana bengicabanga ukuthi mhlawumbe endaweni ephephile. Bengicabanga ukuthi right mina ngoba uzophazamisa umntwana iyona into engikhathaza kakhulu leyo. Ngifisa ukuthi mhlawumbe mayikhona indlela ukuthi afunde mhlawumbe aqedele ukufunda ngoba ngase usafunda isikole. Mina ebengafisa ukuthi ke kwenzeke ubulungiswa ngendlela okuyiyona. Angithi bacindezeleke bani noma mhlawumbe angikho esayidini ngisesayidini ukuthi umthetho odlala indima yawo. Umntwana ukuthola ubulungiswa nami khona ngizokwazi ukuthi ngixole. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisezingolweni. Uvuke indlobane wavala umgwaqo ngamatshe nangezihlahla umphakathi waseMajozini kuWard 21 ngaphansi kamasipala iJozini njengoba bethi-ke bafuna amanzi. Lo mphakathi uthi awunawo amanzi afakwe kompompi kodwa kuthembele kumaloli aletha amanzi nawo sekunesikhathi agcina ukufika. Kumenze yonke into emgwaqweni obheke eJozini enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngenkathi umphakathi waseMajozini kuWard 21 uvuka indlobane uvala umgwaqo ufuna amanzi. Lo mphakathi uveze ukuthi kudala wathenjiswa ukufakelwa amapayipi amanzi kodwa lokho akukaze kwenzeke nokuphoqa ukuthi lo mphakathi uthembele kakhulu kumaloli aletha amanzi emphakathini nawo abuye angafiki. Cishe esinesikhathi eside ukuthi kufuneka amanzi. Umphakathi udinga amanzi, asinawo amanzi. Uma kwenzeka sivala umgwaqo kanje bayafika bathi amanzi sizowathola ngesikhathi esithile. Kugcina kungenzeki ukuthi siwathola amanzi ngaleso sikhathi.
bese befaka amavaterkane cishe amaviki amabili noma elilodwa angena amavaterkane emveni kwalokho kuphele kanjalo. Lokho kwenza ukuthi umphakathi ugcina wenze lokho okwenzayo. Sengasothi futhi usuzofuna ukwenza ikhawu eziningi ngoba njalo uyakhohliswa kulokho okudlula ade sovalele umgwaqo. Bafika bathi bazoletha imshini. Bazoletha imshini ukuthi ize la emajozini. Ayikaze fika imshini futhi asiyithole ne-feedback. Akukho nje okwenzakalayo. Isizathu ke esikhulu ukuthi umphakathi awunawo amanzi. Isona okwenza ukuthi sigcina sivala umgwaqo. Amanzi siyawathenga noma siwakhe emhosheni. Ongenawo amandla uwakha emhosheni uma kuukuthi kunemhosha lene khona la ngoba indawo zalapha eziyazi awukho nomfolo khona la eduze kunemhosha nje la kuphuza khona inkomo nezimbuzi. Uma unamandla uyawathenga siqasha amavaterkani, uma uneveni uqasha amaveni noma uma uneveni yakho uhambe siwalanda ngapha ejozini noma lapha sebewafake khona emachibini. Amaloli, amatekisi nesithuthi ezahlukene besivimbekile kulombhikisho womphakathi odonse izinsuku ezimbili. Kwenzeka lokhu nje umasipala wesifunda uMkhanyakudwe okuyiwona obhekelela indaba yamanzi ubonakala usakhungethwe yizinkinga. Lo mphakathi uthi amanzi uwathola emhosheni. Isidingo esisicelayo kuhulumeni mina sengino 70 nento eminyaka angikwazi ukuyikhela amanzi ngiyagula nginamadolo. Kukude lapha kuphuza khona inkomo. Mangabe suke ekseni ngo6 sibuya ngo9 masitotoba soyikhelela. Ivaterkani yafika ngelinye ilanga ingafiki futhi singaneli ngoba sikhange igubhu abanye abana gubhu banga sikhi igubhu mhlawumbe ezu55 singasitike singaneli bathi iningi lethu asinazi igubhu. Abane imonto ke bayakhona manje ukuyikhela amanzi lapha akhiwa khona. Mina njengathi nje thina sesibadala sibhekene nengqinamba impela ebhlungu kakhulu ngoba ngakuthi uma uye emfuleni kunobungozi kuneyinyoka kunezilwane ezidlanayo lapha amanzi ophuza khona inkomo kunanezilwane nje siyisabayo. Siyacela izikhulu ukuthi akeze sihawukele phela lapha endaweni yasemajozini ukuthi Nkosi yami uNkulunkulu mayimuhle ake basize basinika amanzi nje. Kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni umasipala wesifunda uMkhanyakudwe ungakubuyeli ethimbeni lezindaba emva kokucelwa ukuphawula kwawo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo emajozini. Kumele ukusebenza kwinkampani yomshwalense uAvbob egatsheni elisedandi maphakathi nelikaMthaniya kulandela ungenami kwabasebenzi abakhalaza ngendlela abaphethwe ngayo umqashi wabo. Labasebenzi bamashele emasangweni alenkampani baveza ukuthi ke angeke baqhubeke nokusebenza uma izikhalazo zabo zingathathelwa phezulu. Bazwakalisa ungenami abasebenzi benkampani Avbob eDandi njengoba beveza ukuba umphathi kwabo uyehlule ukubaphatha ngendlela efanele. Sila eAvbob njengabantu abanama concerns ngokuhlukumezeka kwabasebenzi nezinto ezenzakalayo la ngaphakathi koAvbob. Imanager yala ekhaya inale nto esibiza uunfair labor practice kubasebenzi ikwazi ukuthi ikhandele itulo lokuthola unecala elingekho and kuzizokwazi ukuthi igcine ikudismissile. Isikwenzileke several times ebantwini abahlukene abanye babo yibo laba bala emva kwethu abantu abathintekayo nababekhona phambilini besebenza la bakhandelwa itulo lokuthi begcine begudluliwe. But okuze kwasukumisa ke size la sisukunyiswe indaba yabasebenzi abaqeda ukuxoshwa recently okuthiwa batshontshe imali. Baqhube ngokuthi alenzwanga ngendlela efanele uphenyo lalolu daba. Imali elahlekile 1500 rand kodwa uma ngabe usondela kubona abasebenzi ukhuluma nabo noma ubona incwadi abayiphethe abaxoshwe ngazo emunye umsebenzi uphethe incwadi ethuxoshelwe u1500 nomunye futhi uphethe incwadi ethuxoshelwe u1500 mawuhlanganisa labo 1500 bakunikeza u3000 rand kodwa imali elahlekile u1500 otshontshwe abasebenzi ababili kodwa omunye nomunye ujajwele lokho and indlela abayisebenzisile ke yokubaxosha siyibona ingenabo ubulungiswa because basebenzisele yanto okuthiwa i-lie detector test. Kanti usihlalo wekhosathu uthi bafuna abaphathi behlola amahhovisi ukuba sebenza ngendlela yini. So sikubona ukuthi uAvbob ke endaweni asebenzela kuzo
nayo indawo angayinakile kakhulu. Siyathemba ukuthi i-picketing yanamhlanje izokwenza ukuthi uAfbop abuye azobheka cisise lapha ukuthi ngabe abasebenzi baphathwe ngendlela efanele na. Okunye okwenzakalayo ngemetha nje ekhona eseqhulwini esibone na ku TikTok kababa ulokuzane uzama Mngomezulu iyona esenze ukuthi sizesondele thina njengokhosathu ngoba sithi ngaphansi kwamehlo ethu angeke abasebenzi bahlukumezeke. Khona manjalo omunye wabasebenzi uchaze ngendlela abaphathwa ngayo. I used to be a worker here at Afbop and I have been dismissed unfairly. Why I say so is because Mr. Fori has been giving me multiple warnings, all for no reasons. And there was no reason for him to give me warnings, and I was unfair dismissed. And I will keep on fighting for my right because I was unfair dismissed, and I feel that justice should be served to him. Not Afbop. I'm willing to still work for Afbop. I love the company and I'm willing to grow for it. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisedandi. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu siyabuya nezinye uma sibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezambaphambili namhlanje. Ibuyele ezikhindini inkosi ngecala lokubulala. Sitholakala isidumbu sengane eyaduka ithunyiwe kanti MK Party izihlela kabusha. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 17.73 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.81 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.65 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$3,394.7 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u$66.43 umpongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orbit College uPorgiso Makhaye uthi usekulungele ukudlala uMonapola Seleng yize ke kunembuzo ngeform yakhe kwazise ke ubelizwa ngendaba ijezi kweOrlando Pirates. USeleng ngomunye wabadlali abahlanu ababolekiswe amabhakabhaka kwe-Orbit College engomakoti kule season ka-2025-2026. uMakhaye uthi lo mdlali uzobalekelela ngesipiliyoni abashoda ngaso njengoba ke benenqwaba yabadlali abangasijwayela isigaba esiphezulu abafana ke bomswenko bazovula iBetway Premiership ngokuvakashela eThekwini beyodlala namaZulu ePrincess Magogo Stadium. Ake sibhekelena nasisimo sezulu esilindeleka. Zulumya ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.